Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ingine fluis lamigi aliko strong. Ginalombozi inhlizi ngiyibuza wona ngiyazwa sibakhona abantu ababuka Mnakwethu. Siyazi nje lama reality TV shows angabonakali kahle abantu bayawathanda. Angazi noma idrama noma yini. Bengibuza ke uDulas uyi-polygamist. uDulas lo angazi uma unama-girlfriend awu-4 noma awu-3 kodwa nje bahleze belwa. uDulas lo uthanda ukufaka i-cap khona nesinye isikhwama asiphathayo wathi akahlukani naso. Bengibuza ukuthi yena uyi-polygamist because angazi noma umuntu okwijeni yokuba yi-polygamist noma useyi-polygamist already kodwa nje iy'ntombi lezi abahlele belwa ubani oshadile phakathi kwakhona. Cela ngiphendule, ngizohamba ngiyobuka the latest episode or 3 ngibone kahle ukuthi le nto engiyibuza yona iwumsangano noma ikhona yini. Angithi uma ngiyibuka ishow ubethi lo omunye angazi ukuthi ubani akalotsholiwe ethi kudala esho uDulas ukuthi uzolobola kodwa akaloboli. Mase kuba khona omunye usisi lo onezwe elincane nje okhuluma ngathi ukhathele athi yena ushiyile angazi uma yena nkosikazi wakhe lo understand ukuthi kwenzakalani. So nombuzo ukuze lento engizoyisho ngazi ukuthi ngiyisuse laphi. Bengicela ukubuza ukuthi uDulas uyi-polygamist or ukhona yini amshadile ngoba lo munye ade khalaza ukuthi akakaloboli kodwa kudala walobontshela. Mase siyabuka-ke uDulas mawukuthi uyi-polygamist sibuke yena. Angisho phela ukuthi siqhathanise iy'mpilo zabantu kodwa nje sengiyasho-ke ukuthi-ke mase sitshontsha ukubuka leza ndawo abavela kuzona ngazi ukuthi kuphi usishoyo ngiyilandeli kahle kodwa angazi noma iyake yavelani indlu kaDulas unayo indlu noma bakubo. Ngibone ethi komunye usisi ngizifuna ukuzokhuluma nabantu bakini ngisho ukuthi mase ngilobola ngaletha okungakanani. Uhamba yedwa lapho bamile phandle. Yo yabo labo Dulas bazokwenza ukuthi abantu babulala ama-TV. Ngixoxele uthi-ke ikhona into afisa ukuthi hayidleze and lo hayi lo yabhuti ngeke yazi uyawaqeda amandla mase bezothi abantu onke amaZulu anje. Cha hayi yabo leyo nto leyo ivele icisha umphefumulo. Asibazi laba asibazi amaZulu asiphiki kodwa zonke lezi zinto abazenzayo asibazi. Hayi bo bakwethu aniyekeni lento yokuthi mhlampe makwenzakalile kwaba khona owenze into ebheke eceleni noma wenza iphutha mase nithi onke amaZulu anje onke amaXhosa anje. Ilowo muntu wenze leyo nto leyo lungisani yena niphume kithi ukuthi onke amaZulu anje ngoba nje le uDulas le ayenzayo ku-TV ukuthi uya-actor noma into ekhona asazi kodwa yena ukuthi uwumZulu uwumZulu. Nabo labo sisabavelayo lo msangano lo onabo asiwazi. Manje senithi onke amantombazana amaZulu anje kanti amaZulu anje cha umsangano asiwulandeli sonke. Umsangano asiwulandeli sonke. Angazi mina ukuthi kwenzakalani laphayana kodwa khona nabazali. Ikhona enye iphathi nje okuvele khona abazali lona omunye uhleli laphaya kosofa uhleli opposition nalabo mama bayakhuluma. Ngithi mina ngeke iziyenzeke ekhaya lento. Why ngikucizelela lokho? Ningabuki izinto enizibona ku-TV mase ngicabanga ukuthi izinto ezenzakalayo ezinye nje asizazi. Iy'nganekwane iy'mpilo zabantu singabazi nathi ukuthi benzani. Kweminye imizi nje akekho umama uyohlala nobhuti ongakhiphe lutho endlini yakhe engazi ukuthi uzothini ezomkhulumela inganekwane. Umuntu osehlelile waqeda wazazi ukuthi ufunani wenza nje ngendlela efanelekile kulandelwe konke futhi uyayibona nawe into ehloniphile uyayibona nento enesizotha.
ngathi ngiyabona umuntu osehleli no-anti useyakhuluma la ko-anti useyasho ukuthi ngiyacabanga ukuthi ngizothini. Wema mina ngadonsa amanzi hhayi yabo le show le futhi nje nabantu abayibukayo ngiyabahalalisela ney'nhliziyo ezinhle kakhulu. Mina ngikwazi ukubuka sengiyanda-ke ngokukhuluma. uDulas unesithembu yini naye? uDulas uyi-polygamist yini? Mase ngithole lo mbuzo-ke sengizobuya nevidiyo le ezovela kule mpendulo engizoyithola kubantu la, ngoba zikhona izinto ade ngiyisesha ngibhala phansi, izinto engicabanga ukuthi i-information phela hayi ukuthi i-useful, ukuthi nje sibe nama-answers kokunye, ngoba angikholwa ukuthi ngempela abantu ba-interested kwisithembu noma ba-interested kwizinto ezingaba-benefit ndawo. Ngiyaxolisa ukukwanda kakhulu. Bengifisa ukwazi ukuthi uDulas lo osekuthiwa uyi-crush yethu uyi-polygamist unaso isithembu, or kulaba abakhona ukhona yini osewumakoti already useshadile. Kodwa-ke angilandeli isho kakhulu, kodwa ngihlale ngibona bekhuluma endaweni engayiqondi, noma ikhaya noma bahlanganela khona angazi. Nakhona lokho futhi angikusho ukuthi ngiyam-andamana, ngifuna uku-understand-a, ngoba phela uma ukuthi ufuna abantu abaningi kusukele kuthi emandleni uyakhona yini? Abantu abaningi uzobalobola ngani? Uzokwakha kuphi nabo? Wena umqondo wakho usabalele kangakanani? Hayibo, laba abasahlulwa ukukhuluma, ukwenza nje i-basic conversation, ukubona nje ukuthi hayi ikhona i-direction, noma kungakaboni ukuthi ibhekephi. Bengibuza kumbuzo, uDulas nalaba abanye nabo banesithembu, bakhona bashadile, khona nalona omunye, hayibo sengikhohliwe, lo opreg uthi ngani akayazi ukuthi kabani kwenzeka lokho kwenzakalayo. Ngiyakubona-ke kwakhe-ke ngicabanga ukuthi uyabantu uyabamshayela ihlombe. Nayi into embi, kukhona omunye usisi kule drama, or ngithi nje kulekho kwenzakalayo, uthi lo angazi, okusho ukuthi-ke wake waba busy, waphinde wazoba busy nalo bhuti lo ovela kumnakwethu, nangu futhi nalo sisi. Nkosi yami, kwenziwa njani? Ngimbonile nje hla kakhulu ememeza ngathi hayibo, phakathi kokuthi-ke manje kuya-actwa noma u-in denial lo sisi, ngoba phela yena usenkingeni. Lo uyayidlala imidlalo yakhe eyidlalayo, manje le midlalo ayidlalayo ibabekaphi ngokwempilo? Hayi, asivale la le video, ngizozwa ningichazele.